Imali akula manje. Indlala kakhulu indlala akuyachisa. Wona uyabe usenzani kusasa? Mina kusasa. Ah kusasa vele andinadiri bro wami zakwazi ukuthi lami ngafika kwabanye bazakwazi ukuthi lawo kwesinye isikhathi bangangithi 1 or 2. Hayi kungayela khona okho vele lami ngiyathula ngizihlalele. Chasisa uthini nge-1 or 2? Ngithi kusasa makuwukuthi kuthiwa khona ngiyabe ngingathulanga laye ongangithengela one super or one scud. Ha vele kungcono vele ngithule ngizihlalele ngizidlela nje ulude yilo lungani luyahlumahluma kwesinye isikhathi sezizakwanisa ukuphila lolude labodilili uyabona. Kodwa hhayi situation yangikhona hhayi ayimangama. Ikrisimasi abantu bayakhala ba. Bakhala ukuthi ha kulanto enje. Noma ungaze ufike kulowo uyabe lokhu esithi hey manje siyadlala seyi-Christmas yangikhona abanye basithi ha manje ukuthi siyathini. Ha sizaphila kanjani? Hayi inzima iChristmas yalonyaka. Ye bangaba bayi one or two abantu kodwa ha the rest asiyakhala. So badlani vele emzini? Ha abantu ye siyake sinikezwe nje nguhulumende nguyake siphosele nje yamagorosi iwithi liyana. Yikho kungani kuthiwa khona kuyaphilisa abantu kodwa hey ngoba phela ungaphiwa kade siphela sozuqede phela inyanga ulani ulegorosi leliyana. So kuyabe sokudinga ukuthi wena uthini suza ukuthi uyahamba ekorokoza wena sosithi la uyathuka ukuthi uthole laphana sebekuthathela bonke vele sowufanana usela mfazi akusela ndoda bonke basebetshaya athiwa ngamarabhuru lana abangeni phakathi lokuzeni underground bona base begebha ngapha badinga la malitshe lana lawa ngani anjani njani sebesiyagigisa labo sebethola ukuthi kwesinye isikhathi bangaphila kodwa manje anje uyabona ukuthi umuntu ongumfazi sikhanya yena sesiyagebhana lelitshe ezigigila itshe leyali selibe yimpuphu antshi uyabona ukuthi vele ilokuze yangikhona iyabe ithafu ah uhulumeni lapha sefuze sibonele iplani lapha kodwa engakele ukusibonela iplani vele hhayi okokuqala uyabe fuze elungisisa imithetho la umthetho ngeke umthetho ngeke ukuqina hayi ngibona ukuthi singaphila ngoba lami ngiyabe ngisithi yekela lami ngithini ngiyezidingela lami okokuthi ngidle laba sebebuya futhi abazenza abalamandla sebengithathela sakadeni antshi ubona ukuthi still vele ukuphila kwangikhona kuyabe kungekho.